Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe kama ku-Pastor Challenge Flick. Naku kubalekile. Inamba isenze kuphela uma ngomlandeli. Kusona ihlelo ntambama. Uyangifonela uWhatsApp. Awuyangifonela WhatsApp. La ngepartner ngephutha. Futhi awukwazi ukungifonela unjetha una airtime yabona. Wena ufuna ukungibhala kuWhatsApp. Angithandi ukusebenza ngoWhatsApp. Mina ngisebenza ngama-calls kuphela. Sibheka umntungwa uthi thokoza mkhulu kusho ukuthini uphupha isihlahla esikhulu esiluhlaza sisemanzini ngathi idamu. Abantu abaningi bangibiza ngomkhulu, angiyena omkhulu ngandla kwethu. Ngisenza igama likaPastor Winning. Lokho kwanele nje ukuthi ungangibiza ngoPastor Winning noma ngoPastor noma ngoPastor wesizwe ungagcina lapho. Leli kamkhulu ngiyaye ngingabatsheli abantu ukuthi abangangibizi ngomkhulu ngoba ngithetha mhlawumbe baya understand ukuthi ayikho even a single video la ngibiza ngona ngomkhulu. Kodwa bayaqhubeka bangibiza ngomkhulu ngandla kwethu angibizwa ngomkhulu. Ngiyacela ukuthi asikufunda ukuthi umuntu umbiza ngento ayibiza ngayo yayibona ngandla kwethu. Ngiyacela ngiyathoba. 1 uphupha isihlahla sisemanzini. Nake singakusho sokhuluma nje izi-3 ezingasho isihlahla esisemanzini. 1 ngokujwayelekile uma uphupha isihlahla kuwuphawu oluhluma sisemanzini siluhlaza ngoba lokho kusho ukuthi kungenzeka uzokuba nalo uzinzo uchume uphinde uphumelele noma futhi uphumelele uphinde ube umuntu odlondlobalayo wena nomndeni wakho ngenxa yengcebo onayo noma ngenxa ke yolwazi onalo lokusiza ukulethela ingcebo nomndeni wakho uzinze. Amahubo 1 verse 3 unjengomuthi otshaliwe ngasemfuleni yamanzi othela isithelo sawo njengesikhathi sawo oqabungulawo lengaboni nakho konke akwenzayo uyakuba nenhlanhla kukho. Okay. 2 ngokwenkolo-ke uma uphupha isihlahla uphawu oluhluma sisemanzini siluhlaza lungabe lusho ukuthi kungenzeka ungumuntu ophila ngeyimiso nezwi likaNkulunkulu futhi omthembile uNkulunkulu. Kusho ukuthi usindisiwe wena uphila ngeyimiso nezwi likaNkulunkulu futhi uthembele kuNkulunkulu noma uthembele ezwini likaNkulunkulu. uJeremiah 17 verse 7 ukuthi siwumuntu othemba lakhe likuJehova nothemba lakhe linguJehova ngokuba-ke uyakuba njengomuthi otshaliwe ngasemanzini oze nabisa izimpande zawo ngasemfuleni ongesabi lapho kufika ukushisa amaqabunga awo abeluhlaza angabi navalo ngomnyaka wesigagato anganqamuki ukuthela isithelo. Kanti kweNumero 24 verse 6 elulekile njengezigodi njengamasimu ngasemfuleni njengemihlaba ayitshalile uJehova ngemisidari ngaseceleni kwamanzi. La kukhulunywa ngomuntu. Kodwa kasibheke ngesintu. Number 3 ngokwesintu uma uphupha isihlahla kuwuphawu olungaba luhluma sisemanzini. Lusengasho ukuthi kungenzeka wena wembethwe izidalwa noma isidalwa samanzi. Futhi uzohamba maybe uthuthuke uvelele udlondlobale kokwenzayo ngenxa yalesi sidalwa esikubambile wena noma esikwembethe esikusingeke okusamanzi. Sengakhulu-ke besibheka la isihlahla esimile emanzini. Uma ubona leso sihlahla kuvaba umusa. Siweni phansi lemathulu,